indawo ijele nje ngifike ngalibona ukuthi cha ijele elistrong elenza izinto zenombolo kakhulu eSifontein. Yeah. Ila wabonakala khona ukuthi kuyashisa la and ijele enithinilele eliseshwa kakhulu. Entinilele nje nizwe sekukhala isicapha kuyavuleka kuyaseshwa manje amaphoyisa agibela phezu kwenu ngamabhuzo. Oza manje kuyaseshwa same time. Ngani ngoba kwazana kakhulu kulona. Ijele elincane liwu medium. LiseMaritzburg, leMaritzburg kuseSifontein khona. Ilona jele ke lelana elinenombolo kakhulu. Uma usuyabuka ukuthi kungani libe nenombolo kanjena ngoba lincane kulamajele amanye akhona liyafana nje nabo show ijele lincane but ke okwenza lokho enginoku understand amajele amancane kufanele abe kakhulu nenombolo ngoba vele akubona abantu abagotshwe kakhulu. Uma ungathatha iexperience abantu abagotshwe kakhulu abaphuma ejele uzobabona ibona abahloniphayo la ngaphandle. Umuntu ohlala ejele ngempela esekhathele ohlalile walizwe ijele linjani uyahlonipha umhlaba uyawazi. Thatha lo muntu umthathe namhlanje wagwetshwa u3 years wabuya weza la uzobuya inombolo ifuna ukuba inombolo la kunene emakhaya yini vele lento akayazi yamjabulisa isela yamshisa uzokhuluma inombolo ngisho kuma wakhe egcekeni ekhaya ukhuluma inombolo yini lento akakahlali lento wayizwa ukushisa kwejele ujele liyini uyashisa luya orange yabo nje manje ngoba kunje luya orange uyajuluka kuona uyashisa ikhandiwe liyanto uma kubanda futhi uyabanda liyanto angazi yakhandwa kanjani bayakhanda ngokwazi iyashisa uma kushisa uma kubanda futhi iyabanda ifana nomkhulu inzima nje liyanto into enje ungayiqondi ukuthi ungayivumelana nasiphi isimo. Advise umuntu omuhle sesivale ukuthi wena wayithola kulesi simo ngenxa yokuthi wafakwa nawe ungaqondi ngoba wangena ngesimo sesibhamu wagcina usulutheka ngandlela thizeni but wena ikuphi ongakutshela umuntu omusha based on experience yakho nokuboshwa wakho sesibhamu. Yeah, so mhlawumbe ungaze ufake kanye nalokho kokuthethwa kwamacala ukuthi wagcina unga-understandanga ukuthi icala lakho la mhlawumbe nalokho sengilana nje kakhulu la adviseni kakhulu nina enikhona umuntu ongakaze aboshwe kakhulukazi esifisweni sami ngiyafisa man angazi ngenza kanjani bengifisa kodwa khona ukuthi ngathi kakhulukazi kunina abantu abasha ngiyazi ukuthi ubumnandi izinto ezinhle sathandwa ithina abantu abasha nalabo abangathi bangaphansi kwethu bengifisa sengathi kusengenzeka ukuthi lento bangayiqhelanisa kakhulu nazo ngoba vele abantu abasazotholakala kulezi zinto kakhulu kuseyibona. Bengifisa ukuthi bangaxwaya kakhulu ezintweni ezowafaka ezintweni ezinjengalezi esangena kuzo thina ngoba uma uthi ulalela kakhulu kimi mina into yangifaka ebugebengweni bengeyena umuntu wesigebengu kodwa into yangenza ngagcina ngena lapha ya umuntu engangisondele naye umngane ngokuthi nje ngathi ngisibhamu maqede bakwazi ukuthi nginaso bafuna sona lesibhamu kuyosebenza ngase ebugebengweni futhi bangitshela ukubalula kwakhona ngicela ukuthi uyayizwa inkulumo yami ukuthi ebugebengweni ngangena kanjani into yangenza ngaze futhi ngangena ejele yini okusho ukuthi ilula into enga-attracta umuntu omusha ongakwazi ukuthi egcine yongena lapha ya especially kanjani ngizobuya nje la iduzane uma ulandela kakhulu esimene esiphila kuso manje kunalento esiyenzeka la kunabafowethu ababoshiwe abanye umuthi uyalandela uboshiwe uyadonsa udonsa life sentence kodwa lo life sentence awudonsayo icala elenzeke ngomuntu wesimame kulamacadlanana ke singawanaka enzeka la ngaphandle kunalento eyenzeka la kithi umuthi uyalandela la sithanda kakhulu lezi ndawo ezokujabula enama travel
lezi ndawo esizithandayo esijabula kuzo la eMathavel kunosisi bahle, angifuni uqamba amanga, bahle kakhulu. Indlela abagqoka ngayo bakwenza ukuthi uyibone unayo endlini. Uspend uthenga utshwala, umthengele utshwala. Uma futhi uzohamba nawe endlini ngeke aliphike uzovuma. Ungaze uthenge ngisho i12 uthenge i24 umthengela phuza. Nihambe endlini. Kulabo sise sibathatha lana ke eMathavel sambe nabo. Ongathandani nanaye. Uhamba uye naye eMathavel endlini. Ngenkathi uyofika endlini. Lo muntu already vele udrug une drugs manje lisemqondweni wakhe. Uzovuma yonke into vele enizoyenza. Vele nivumelene ukuthi nizoyindlini. Ngoba umthengela ubutshwala. Osisi ke bayakwazi ukuyo endaweni eseThavel bengenamali yakuphuza bazibophuziswa yithina abafana. So ngifuna ukuthi ke madoda lokho kuqapheleni ubungozi bakho. Kunensizwa ziyadonsa idonsa life sentence, idonsa iminyaka eminingi ngaleyo nto. Ngalabo osisi ngoba ufika ulale naye endlini. Nivumelane nibe right nilale ndawonye. Ekseni mayivuka sekuphelile into kade semqondweni kuyena. Ayisola ukuthi hayi ngilale kanjani umuntu engathandani naye. Ngenkathi ayisola ekuzokubuza ukuthi ngifike kanjani la. Uthi awusifika kanjani nje besivumelene nje. Anti izolo sifike sakhuluma savumelana kanje ngakuthengela utshwala kanje athi no. Uqalwa ngidakisa ukuthi uzolala nami. Uthi naye besivumelene ekutshela ukuthi hayi lotho. Nginikeza 1000 manje ukuze ngihambe nje nginika 1000. Vele umtshela ukuthi hayi uyahlanya ngeke ngikhiphe 1000 kade sivumelene kade kuthengela utshwala izolo. Into engifuna ukuyisho kini ngisho ungenalo. Manje uhamba uye kubani uyoliboleka ngisho manje ungene kumashonisa ulithathu unikele umuntu ukhipha isicefe eduze kwakhe asuka ahambe. Ngoba inkathi isuka kuwena ungamnikanga lona. Uye police station. Uma ifike police station hayi ubani uhambe nami ungithathile wayongidlengula. Ngirephiwe. Lelo cala ke yena ngeke ulikhulume nawe ulikhuluma nodokotela kuphela. Udokotela ozofika kucheck nje ukuthi ngempela lo bamenzeni. Udokotela uyofika selethi iphepha enkantolo ukuthi hayi ngempela kunento eyangena kuyena. Alikhulumisi liyagweba nje. So ngifuna ukusho kunina nje ukuthi bafowethu uma ukuthi kuyenzeka. Ngiyazi samasoka siphinde sibe masoka nala ku wrong khona. La isingashelanga khona esithatha nje sihambe siyohlala sibe ndawonye sigcine sesilele ndawonye. Sikuvikeke lokho abafowethu abaningi baboshwe yilokho kuyimanje abazibopha manje nejele. Badonsa life sentence ngalezo zinto. Asiqapheleni ke kakhulu. Bese ngiadvise kakhulu umuntu omusha. Ngiyazi sesithanda ifashion ekhona manje. Kule fashion esesithandayo siye sibuke omunye umuntu olapha ya. Sinakho nje ukubuka labantu abangathi bayaganga. Sibuka impilo ngathi iza kahle kubona. Bese sifisa ukuyenza nathi lento uze sithole lento esiyibona anayo. Simbone ehamba ngemoto ethile sibone ukuthi unanga ubani uyakwenza nje ubani. Uhamba ngemoto ethile. Bese uzenza nawe uthi nami ngingakwenza manje. Uhamba uyoganga athi wena la uyoganga khona awuzokubuya. Uyazi ngoba eganga kanjani. Naye uganga kwakhe akuzukugcina ngokuganga udu. Mhlawumbe ugcina senimncwaba naye. So ke nje ngifisa ukuthi nje kinina eningathi nisacabanga izinto engathi ziseceleni. Nizama ukuyiqhelanisa nazo, mukela isimo manje ukusona. Ukuthi sizodlula. Akuzukuhlezi kuyisona njalo. Nakho sikhona siyaphila. Singenile emajele saphuma. Sikhona sisebenzi kodwa siyaphila ngaphandle kobugebengu. Nani ke nikhona njengamanje zamani ukuthi uma kunento noma kufika umuntu othi yena wendoda yazi lapha kunomama olele nemali endlini. Vele umtshela ukuthi ngizokubopha. Ukuze uyiqhelanisa nobugebengu ngoba leyo mali noma ungayithatha kodwa igcina uzoboshwa. So nje sifike sambe ngifisa ukuthi kwangathi konke umuntu okhona angathi uma ilalela noma ebuka lento ihlale kuyena akwazi ukuyiqhelanisa nezinto ngoba ayisenayo impumelelo ekhona manje. Ungayibona impumelelo yenza umuntu olapha uyazazi into uhamba kodwa afuna ngekugcine yena. Uzobona sibamlandile ngolunye usuku. Bengifisa nje ukuthi ngathi singaphila impilo yokuthi sibekezelele impilo esikuyona izodlula. Ngiyabonga.